Yabona nje akekho khopho akomsuni wephoyisa uzimba sesibhekele. Ngani zakwethu, this is Durban Network. Eduze kwami iChunu, ungezi mfoka kaMchunu. Mfowethu sikubingelele. Yebo mfowethu. Siyakubinga. Uba nonokolo zacela yena kudliwa nike. Usabele mfoka Ndabase. WeDurban Network. Ndabase. Oh okay. Siyabonga. Mfowethu siyabonga. WeDurban Network awungeke nibone umsebenzi omuhle abafana ngithi nenza kahle uJopolitan kakhulu bafowethu impilo esiphila manje silapho futhi okusibili kuba khona kwayo lapho I prime time media space is prohibiting and running away with the truth. So then yenzayo nje kakhulu so that they can remain white elephant while we are moving with the society. Mfowethu. Yebo. Uke wakuveza esikhathini esiphambilini ukuthi uyayisupporta iMarch and March, uyamsupporta uJacinta Mangobese. Nanamhlanje bagubha usuku lokuzalwa iMarch and March yabakhona. Uphinde wathi awube khona ukuveza ukuthi cha usamina. Uma ngabe inhlangano engaka iqeda unyaka futhi sigile izimanga yokuthi ikwazi ukuthi ilungise izimo zabantu bokufika kulelizwe abagamenxe manje udadewethu ungowesifazane omuhle futhi wesiphatsho ogane wasukuma kubalekile ukuthi simeseke ekuthenini ngoba naye wasuka emsakazweni wahlanya njengami ingoba wayengahlanya kodwa wayemele iqiniso umuntu omele iqiniso emhlabeni ubizwa ngohlanya namhlanje mina ngibrand yami kuthiwa ngiyahlanya yabona angisengisaba ngisho ukuthethisa ingane egcekeni kodwa sekumvukile nongithethe ngisaba ngisho ukuthethisa umfazi ukuthi hawu ubupelepele lapha ekudleni kwami izimo njengalezo so manje into ebalekile ngithi mina kini inisile ngithi kini lento yabantu bokufika abanamaphepha nabanganamaphepha ake beshayisa ngomoya bese sibalungisa emngceleni bebuye abanamaphepha aqondile ngoba khona amaphepha amaningi u90% wawo uqondile kune element yani naye crime labantu banama home affairs endlini zabo. I'm telling you with the highest result of crime in this country. Sibone kwimarch mabedlula kwikomkhulu leANC abantu belistoma belithethisa bechapha inhlamba kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi the giant is fallen. Akukho kunye, the giant has fallen and it's all history. The only remains are the ashes. Usafuna ngibuza okunye? Kuphelile ngapha. And okugcina uJulius Malema kamukelekile kulelizwe. uJulius Malema he's a born corrupt. But with the vision of leadership he can influence, he can be on a podium and say things that are important. Ngoba uyakwazi ukuliphahluka iqiniso lawo ngemandla ngiyamnika wona. Futhi kuyipolitiki umuntu obe uthisha kuthina ngokwepolitiki ube ingcenye yokufundisa ipolitiki singayazi. Emveni kwalokho manje njengoba sesiyazi sisibonile ukuthi lento zo point engineering lama washaye wagqoka eseyingulube yabo hayi njengoba eseyingulube zacile manje phantshile. So and then kuthiwa yabiza ixosa umlungu laphana ethi a bloody idiot yonke lonto leyo vele ayiqiniso kodwa yayicover up ngoba he's a born leader. Kodwa manje wahamba waxhoshwa izimo ezithize ezimenze ukuthi ubuholi bakhe bungabazeke. Okokuqala nje flop yokuqala nje ongafanele ivume ukuthi yena no Floyd Shivambu babe on different beds. Leyo nto leyo is a sign of a failure of the leader of the moment, Julius Malema, that lead EFF. UFloyd mina ngahlala naye phansi kanye noDunga lomfana uChairperson eGoli. Bangitshela mina ukuthi uJulius uyi-dictator, uJulius ucorrupt, uJulius ucontroller 100% we-security tender eSekuruleni municipality. Leyo nto leyo yenze ukuthi umqondo wami ngikubone kahle ukuthi as they are persuading me ukuthi ngibe ngxenye ye-FFF, I can never be the part of any corrupt organization. That's why I chose to remain independent. Julius Malema is a corrupt motherfucker and he need to be rotted in jail
and ufike phinde futhi uzothuka umkhwanazi isidingo singekho akalinde ucwaningo nophenyo oluzovezayo ukuthi umkhwanazi khona la wrong khona la right khona ngoba umkhwanazi for so far has done a boldest thing ever in our society ukuthi at stand on a mountain in a very critical country like South Africa and expose corruption. Leyo nto leyo iyodwa umkhwanazi uyiqhawe ngalokho. Izibongo zomuntu ke eke ziyashiyana. Ngakho ke ngithi mina ngaqhatha uZulu uMalema azame ukushuza iside. La insizwa zakwaZulu uyakhohlwa ukuthi umkhwanazi no minister wakhe uMacingwane boshana amakhanda bese beyagezana. And usiko lakwaZulu kuphela lolo. And kwenye indawo kalukho. Julius Malema hambe seshekho usunwenja.